ayisuka ngiyambona ngiyamthanda ayisuka ngiyambona ngiyamthanda ayisuka ngiyambona ngiyamthanda ngiyamthanda ayisuka ngiyambona ngiyamthanda ayisuka ngiyambona ngiyamthanda ayisuka ngiyambona ngiyamthanda Vamos me afastar a segunda guerra. O até se toja. Awusho ke mntasi. Njengoba manje sasishilo. Awucabangi uyawufuna amato. Kodwa iphilisi. Wanyala ngisengacabanga lutho. Bona impilo imadinga, nami ngisafuna imato. Esho ngasasho mntasi. Kona umuntu sodla indle yakhe kithi. Enxa yokweswela. Ngicela ubogeza thisha mntasi ngisathishelele ngala. Ayandiyamthanda akafani phela na Javas. Ukusona Javas wena. Lapha la ngalapha. Uyambona Javas. Ngisho manje. Chavi. Umfana lo yeshe ngiyamthanda. Uhlukile nje. Javas unada. Nje. Ngiyamthanda ubona. Awathi nje ngendlela emangala. La vele mngani boyfriend yakho. Yabangana nje. Ifuna Javas bese surprise. Ngingakagazi. Javas bencane. Njo Javas. Nawa zikho. Yini wangithengile. Usitha Javas mngani. Imhlela bo Javas sekuyindlu nayo. Sekwahleze kudliwa bo Javas. Javas. Kwendekani? Ikorobele yangigijima. Yini? Noma lithando sisi. Sake ngakhona usiphakele ibhalisho sifake Javas eceleni. Wena. Hayi mngani mikele lo mflo udliwa ngokuthi ngana boyfriend. Nje. Siyakwati lokho. Ngithi boyfriend ngiyavuma. Unayo wena? Uphi imco? Angizange senginguvusha uxoxa ngamco la khathe endlini. He, upheke uxoxa Javas. Mina nawe sinama out. Ngicela ukhantla ngaphandle ebhizi namanye amacheraki. Wena upheke busy Javas. So yatshena Linda. Sizokutshela emco, ave nawe uyaphaphashela. Ngiyaphapha ngiyavuma. Lalala ke mfambatana. Senonke sengicanje ngokunyenyisa. Ingazi. Senimhleti la. La nenyensana shem. Ngona vele ngihambe ngobona sithule ngasimele nginibone ngana. Yini manje ngisikhathi ngathi nihleke. Nihleka nje nyana. Uyabona zethu lesikuphela. Unani manje? Akuthini hamba gela sigela kulesikhiphe connect angabhasha ngolobulima beni. Ini? Ngifeka nje. Uthi umngani umhluphekile. Uphekile beni. Ngiyemla slim. Stop la mama la. Ngabe sengithatha lisuba lami ngiyaloba Khuluma phela sithando sami khona mntakwami. Sengilindo ngempama. Umenteni wena Lindo ngoba Lindo akasukela nje sithando sami. Pheka ngesimo naye. Hayi manje ngesimani mara na ukuthosa ke. Ungabona njani ukuthi ungangitela mina umngane ngesilimo. Etika lokuphinda bethi umngane akhe ngisiphe kanye yahlola amabangani.
yami inocolisa le Wazi wasita mtasa kuklina landini. Hii mayenza nakhumbula sibali wakho. Ngiyachaza ngalo kuthina Tanzania. Kavula zethu. Ha, friend. Unjani mngani? Ngiyaphila friend kunjani? Ngase ngajabula ukubona namhla sesincama. Posolo kubuvela. Ngikhona lindo ngimala kubona wena. Kanhlala embhedzeni. Ngisaphuma. Siyabonga sisi. Mngani, ijoma yakhe ekhathi endlini. Lo ngilako nje ngishilo kwa Precious Park ufunga utene ngihamba. Awadi nje friend. Hawulindo bese kwendekeni. Ijana babanyanyisana. Mngani, lesinye story lesithi nje. Ngentuli kaloko ungigcina nje uthi ungibita ngeslima. Cabanga nje friend, islima mina. Ungithathe kancane. Mngani, sangaza kubide ngesilima pho. Isilima kodwa ngama bangibita ngalo. Awadi phela nami ngile ngumbute kona. Ngimangaso nje ngiloko. Ay. Senihlaleni kodwa friend sesingathini. Friend ngicomba amafusa lokugcobisana tendletana. I make my own money, so I spend it how I love. I'm just living life. Hey, hey. I'm not some paying tons of say nah, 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 nah. I got no type. Ain't got no type. I make my own money, so I spend it how I love. I'm just living life. I'm just living life. I'm not some paying tons of say. Sanibona bani? Isepila unjani? Ubuya yini? Ngingala kubozethu. Wena isevele neniyaphila ngasho sangaka. Sala festival othini ngoba khona khambona. Uma phela ngingathambela kakhulu, manje bengise nomsebenzi. Kodwa emalanga ngafani. Ayibhadi ke lokho. Ayilindo. Kuba. Ngaleli basacela kuma la. Okay. Lapha elindo basacela futhi ahle zethu umuntu onjani. Sethu uphasi awaphathi. Umthalde vele wa. Kahle vele awusho umbutela mina noma yini. Ngiyamthanda. Ayakulinda kahle ngibutela umntita wami yabo. Amahamba ngadabula kumina wamana ngishaya. Yabone. La njinga ngiyothola kuze kube ngini. Noma solo senemaculo, ngoba kwendekile. Cha, sisiprecious khona ngokutshela ngoba. Ngikhuluma noma ngayini Precious. Kodwa ngacala, ngisacela kakhulu. Ngiyaxolisa ngalo kwendekile sisi. Bengasikho sonke. Nami sisangahloko. Kodwa ngiyakwethemba Precious. Ngiyakuva ke. Ngiyakuxolela futhi ngathi kakhulu nayo phezeni. Nami kodwa ngisicela. Ngicela sekele ndlela lecala sethu. Sethu ngilomunye umuntu naye. Unjengathi. Andishamthenga empilweni ngamanye amalanga. Wow. Ngicela nje. Lo ngeke uze kwendeke. Ngona sivele siyekele. Ngoba sitawuphila sicabane nje futhi elini. Ngiyajabula into. Sure.
Ngiyaphila. Ngicela kubo wakho ukuthi kodwa sidungi abantu adlala. Ngizokube ngapha Samson ngibathi ngihleli. Siyakubona isikole. Ngabe silunga khona ukuthi sihlala ngale ndlu. Ngicela ukuhlalisa. Ya ave mkhulu. Who seem to be in pain, saying, William, when you go, I fear you'll never return again. My heart is pierced by Cupid, I disdain all glittering gold. There is nothing can console me but my jolly sailor boy. Emaphebe sangizele othando nakho ngizele no athini mina nawe siyathandana emaphebe sangizele othando nakho ngizele no